Naye Khuzana. Namhlanje ke sibhekana nama exponent. Umbuzo wala uthi simplify the following expressions fully. Mawubhekana nesibalo esikanjena ke la. Lezi zinto kumele uqale uzi-observe. Uqala ngoku-observe inamba yezo. Le inamba lezi uyabheka ukuthi ihlobo luni lwenamba lo. Ngoba khona uhlobo usukuludinga ukuze uzokwazi ukusimplify. Usudinga uhlobo lwenamba kuthiwa ama-prime numbers. Prime number suke kuyinamba ene-factor ewu-1 nayo kuphela. Osho ukuthi amanye amazwi inamba ezokwazi ukungenwa noma ukudividwa ngo-1 kuphela, or if not kuba iyona kuphela inamba ezokwazi ukudividana kuphela. Lezo inamba athi listele zona ezimbalo. Eyokuqala u2. Inamba ekwazi ukungena ku2 u1 no2. Ubenye ilandelayo ubani? U3. Inamba ekwazi ukungena ku3 u1 u3. Ngoba ngathini? 3 divided by 1 ubani? U3. U3 divided by 3 ubani? U1. Ayikho enye inamba ezongena isikhiphele i-whole number clean, yabona. Ngoba wa divide ngo2 kanje, 2 akuyona ifactor ya3. Uyohlala ku3 over 2, 3 over 2. Yosala i-fraction, yabona. Ikanjalo into ethiwa i-prime number. Bona nje kanjalo. Amanye ama-prime numbers u5, u7, u11, u13, u17, njalo njalo. Kubalulekile ukuthi le number lezi uzazi ukuthi uyithola kanjani noma uzazi ngekhanda. Kakhulukazi u2 no3 nabo 5 lezi izila zivamise ukusebenza kakhulu mawudila nelebalo kakhulukazi ema-exam, yabo. Masuke usubonile ke ukuthi uphetheni la uyabheka ukuthi le number lezi ziwona inama prime numbers. Mawubheka u10 wodwa nama factors more than 1. U10 uzokhona ukudivide ngo1, divide ngo2, divide ngo5, ungadivide nango10. Osho ukuthi akuyona i-prime number. U4 ke ungakhona ukudivide ngo1, udivide ngo2, udivide ngo4. Akuyona i-prime number. U25 nakhona same story, yabona. Baningi ama-factors akhona ku25 nakhona udivide ngawo. Osho ukuthi akuyona i-prime number. Futhi zonke le number lezi zoyi3 asiyiboni la, yabona. Masubonile ke lokhu uku-observe kwakho lokho. Le number lezi yazi uzozenze njani? Uzoyiqhaqa usebenzise ama-prime numbers kuphela. Uzoyihlakaza nje zibe ama-prime number. In such a way that usebenzisa i-multiplication between ama-prime number lawo ukuze ukhiphe these numbers each, yabo. Asiqale ngo10. U10 wethu sino10. Ku10 wethu singamhlukanisa kanjani na? U10 uyalingana no 2 times 5, angithi usebenzisa ama-prime number kuphela manje kuphela. Asiyithinte enye inamba engayona i-prime number. Ukuze sifome u10 usho ukuthi kumele simultiply ngokuba u2 times 5. So asuyishintshile u10 wakhe usuke iform yama-prime numbers. Uyaqhubeka futhi ubheka enye inamba ke ubani u4.
ukuze sithole u4 ngama-prime numbers uzosebenzisa u2 times u2 angithi siyabhala-ke wakho u2 times u2 u2 times 2 yakhona uphinde umbhale njengo-2 to the power 2 angithi yabo usuyadlula uya ku-25 yabo ukudla nayo nje kanje 25 sikhetha i-prime number esiyisebenzisa ekutheni sithole 25 ungawuthola ngo-5 times u5 angithi siyadlula-ke ukuthi 5 ngizabhala kabi-ke la okay u5 times u5 ulingana nobani no5 to the power 2 uyayibona lento ikanje naye lokho esokubhalela uzokuthatha uzokufaka la uzoreplace lama values lawo ya replace lo u10 uzomreplace ngo2 times 5 u4 uzomreplace ngo2 squared u25 uzomreplace ngo5 squared bese ubuyisele lama exponent akhona njengoba njalo ngoba asangaphandle uyeze kuma exponent asenze njalo athi sibhale ke lokho sithe sithola abanike la sithi sino 2 times u5 angithi buyisa exponent yakho njengoba injalo lapha u2x plus u3 le dot leli yabo le dot ilandela le dot limele multiplication yabo yakhona ukuthi times noma usebenzise i-dot ngithande nami i-dot li clean akubi messy so nathi asisifake lona i-dot la ngithanda ukuthi sebenzisa between ama-term kanje yabo lihle molisebenzisa kanjalo sifake ke nalana sithola bani sithole u2 to the power bani to the power of 2 angithi ma exponent siwabuyisa njengoba injalo lawo so deala ngawo ke manje masuka la 25 to the power hayi since simreplace angithi simreplace ngo5 to the power 2 angithi 5 to the power 2 u2 plus x angithi ngishintshe lo2 ebo blue sunayo into yakho kanjena ke double check u10 usereplacewe u4 usereplacewe u25 usereplacewe ama exponent ethabuyile ngendlela uyadouble check kahle ama sign ngoba one mistake uzoba senkingeni yabo mawususuke la nayo usubamba umthetho wama exponent ke manje nemithetho kumele uyazi ama exponent nimithetho emibili kumele uyazi ama exponent evamise ukusebenza kakhulu engizokhuluma ngayo la owokuqala umthetho umayelana owokuqala umthetho enguthandayo obalekile kakhulu mningi umthetho ama exponent kodwa ngizo-emphasize lawa siwadingayo kulesibalo lesi sikanje yabo umthetho wokuqala kumele wazi ukuthi mawukade udila nama-terms ngithi uyabona ama-terms lawo uzothi ama-term into okuhlangene ukuthi okukodwa nje i-term
term, i-term. Mawudila ne-term, asithi i-term. I-term iyokuqala thola ukuthi ine-base A, u-A umele a certain number, kodwa ngeke ngisho ukuthi iphi i-number phela. Asithi leyo base leyo ine-exponent, asisho random 3. Bese ube khona enye futhi i-term a-multiply nayo, ibe ne-base efanayo nayo, u-A, yabo? Ibe nenye ne-exponent yayo nayo, asiqambe mhlawumbe u-2, yabo? Makunama-base afanayo kanje, makunama-base afanayo and si-multiplya, siyawa-add ama-exponents. Sinisa i-base eyodwa, sithatha i-base eyodwa bese siwa-add ama-exponent. Okusho ukuthi kule case lena sofike sithathe i-base yethu u-A bese sithi 3 plus u-2 sizosikhiphela bani? U-5, A to the power 5. Umthetho wesibili, na umthetho wesibili ukudivide. Makade nakhona kune-base efanayo, nakhona i-base efanayo, kumele ihlale kuyi-base efanayo, yabo? Kule case sithi siyadivide, kule case le siyadivide kuno-division sign kanje, divide A to the power 2, noma yakhona futhi division uya-express yana ngale ndlela le, sign eyodwa. Le sign le la uline kanje umele udivide, yabo? So lama dots bowathatha njengokuthi lo kufanele ngabulana, lo kufanele ngabulana, yabo? Into eyodwa. So it's A squared, A to the power 3 divided by A squared, yabo? Iwona ke lo line lo, divide. Makanje ke umthetho uthini? Uthi mawukade udivide ama-terms ane-base efanayo, yabo? Ama-terms ane-base efanayo, uyasubtract ama-exponent. So kuzoba no A to the power 3 minus u-2. Usikhiphela bani na? Usikhiphela A to the power 1. A to the power 1 u-A, yabo? Yeah, kanje. Ngoba la ngithe into eyodwa ngisoka 16 sokuchaza, anthi iyona le. Sesibuka i-situation yethu ke. Sobhekana ne-situation yethu. Le situation yethu kusamele kuqala singenise le exponent le ngaphakathi, yabo? So angenise ngaphakathi ukuze so wazi ukuhlukanisa kahle ama-terms emele sifocus khona. Yabona i-term no na i-base 2 mele sidile nakho kodwa nje sisebenzise lo mthetho lo. Bese lokhu kwa base 5 nakho une-situation yayo na umthetho wayo. Yona lo umthetho wesibili. So kwamanje into esasiselele ukuthi sifakile ama-exponent ethu ngaphakathi. Okumthetho wesi-3 ke lo. Ukuthi uthini lo mthetho lo wesi-3? Umthetho wesithathu uthi kanje na. Mawune base yokuqala, yabo? Times mhlambe ibase esibili ezine u-b, ngizothi u-b ngoba akusizi inamba efanayo, yabo? Kwaba ne-exponent. Athi exponent yethu asiyiqamba ngo-x. Leyo exponent uyakhona ukuyingenisa ingene ize to each term, yabo? So uyifaka to each term. Uyakhona ukuthi uphinde express njengo a to the power x times b to the power x, yabo?
kodwa makuno plus la sithi bekuno plus kwathi bani b plus x to the power x awukwenzi-ke lokhu ukuthi ufike uzolokho nje lokhu hayi awukwenzi lokho angithi ngibhala ngobomvu lokhu awukwenzi lokhu this is wrong yes awukwenzi so iyona-ke step esibalulekile leso kumele si-apply-ke la yabo kunjalo nje okusho ukuthi kule situation yethu-ke sinento kanje nathi sibhaleke la sino 2 to the power sino 2 to the power 2x plus u3 athi sihlukanise ngedot ke manje ngithe email multiplication ngesilo bese sithi 5 to the power 2x plus u3 siphinde sithi multiplication futhi sithi 2 to the power 2 minus 2x ngizomchaza-ke ukuthi ngithule kanjani-ke lo ngizomchaza bese nala sino 5 u4 plus 2x ngizokuchaza nakho lokhu ngizokuchaza ukuthi ngithule kanjani okay ngoba sesiqedile ngale mithetho ebalulekile le suyibonile ngathi ngichaze lo ngizothi umthetho wesi4-ke nawo lo obalulekile yabo osonento kanje hayi kuba lula into engiyenzile-ke la awunama-exponent kanje yabo uthame kanjani ngithi ufike washintsha lo u4 waba yi-prime number bese kwavela into eyi-exponent kanje le exponent esuke la uyayi-multiply nalesi uyingaphandle yes okusho ukuthi umthetho lo wethu wesi4 uthi kanjena asithi x kube y la ngiyabekisa nje ukuthi y one situation kanje kuba x times y yes yabo wona umthetho wesi4-ke lo ubalulekile kumele uwazi okusho ukuthi thina-ke indlela engenze ngayo-ke la ngoba kanje fike kwaba u2 times u1 minus x la uzo-expanda multiply la phinde multiply nala uzosikhiphela u2 u1 times u2 times 1 usikhiphela u2 positive 2 times negative 1x minus x ngoba siyazi ukuthi ama-signs mayingafani kuphuma o-negative mayifana uhlala kuphuma positive nazo okusho ukuthi lana sino minus 2x okuwona-ke lo usifike ngawubhala la yabo same thing-ke nalapha kule exponent ya 5 fike ngathi 4 times ngithe 2 times 2 plus u-x aphuma bani u4 plus
2 u-x. Yes, kunjalo nje. So sekuphelele-ke imithetho kumele uyazi-ke la. Sizo-apply le mithetho le bengiyibhalile-ke sekuqaleni-ke la i-base efanayo. Sibheka lokho kunama-base afanayo sikudile nakho kodwa, phinde sibheke nalokho kunama-base afanayo sidile nakho kodwa. Inkathi udila nakho uya-check ukuthi lama-base lawa awi-situation ye-multiplication noma awi-situation ye-division. Masiqale ngo-2. O2 bethu yabo bakwi-situation yani bakwi-row eyodwa. Ngoba bakwi-row eyodwa bakwi-situation ye-multiplication. Laba u5 bayabo ngathi ni column noma iyaphansi vertical yabo. Laba ba horizontal. Lokho vertical i-division le yabo. Bahlukaniswe lo line we-division. O2 ke bahlukaniswe lama dots lawa yabo. I-dots. Osho ukuthi law it's just multiplied by law yabo. Law is just law divided by law. Sizwana. Base kunjena ke usuyathatha u-apply lo mthetho engikhuluma ngawo multiplication for 2 bese for 5 usebenzisa lo we-division. Umthetho we-multiplication uthi si-add ama-sign. Umthetho we-division uthi siyawa subtract ama-sign. Yabona. Sinani ke la sino base 2. So uthatha i-base eyodwa ngithi njengoba ngichazile. Uthatha i-base eyodwa uba u2 kuba u2 to the power 2x plus u3, right? Times no, it's minus skaqeda ngo2 mele simsela it's minus it's plus so our add exponent for 2 plus the exponent le add lo it's plus 2 minus 2x, right? Ngoba na ngoba malokho njana ethu aya multiply bese for division siya subtract ma exponent. Nayi le part mele uyigade la ukuthi sisebenzisa muphi u5, sisebenzisa lo ngezansi noma lo ngaphezulu. Mina ngithanda ukuthi sisebenzise ongaphezulu ukuze izinto zakho zizoba lula. Ngoba usenzo ngaphezulu kumele usenzo u-subtract la yabo. Uzoqhamusa ukuthi lo uzo-subtract kanje. Bawo vice versa ke sekumele yabo usuqala uyaconfuseka usuphambanisa imithetho ke manje. Yabo. So bojwayela ukukhetha lokho ngaphezulu usubtract la. Ulethe lo, momletha la vele uyasubtract. Usebenzisa nje lo yamthetho ngishilo. Awushintsha kodwa nje usuthi nje multiply 5 to the power 2x plus 3 minus yabo maya phezulu le sign ifike so minus. So ungaqaqela ukuthi makade kuza lo ngaphansi ngoba ubani. So ungacomment lapho section isizwe sibone ukuthi ulwazi lungakanani oluphethe 2x yeah 2x plus 3 minus 4 plus 2x yeah. So ne situation ekanje nayi hayi masulana uyashi usekuphela so sekuphela so edama like terms uya expand edama like terms yabo. Since njalo ke for 2 we have snobani sino 2x plus 3 plus
khona 1 ngithi la ngaphandle uzomultiply lo 2, 1 times 2 kuba u2, positive 1 times negative 2, negative, positive times negative, negative. Amasayini nje mayengafani kuhlala kuphuma negative. Ukusho ukuthi it's minus 2x, right? So I expand over manje, so I add ama like terms. Yabo. Ubo 5 to the power 2x plus 3 minus 4 minus 2x 7. Yeah. So add ama like terms. Yabo, bheka la ama like terms ma add uqala ubheka lokhu ngama variables ukuthi yiphi term ine variable n o x. Yabheka lo ne variable efanayo nalo. Hayi. Okay, bese uyakuhlanganisa 2x minus 2x u0 lo yakhanselana. Yabo. Bese ama constant nawo add awodwa osho ukuthi u3 plus 2 u5 lo. 2 to the power 5. Times 5 to the power, yeah. Lana nakhona is at like terms 2x minus 2x is 0. 3 minus 4. 3 minus 4 minus 1. Yes, 7. Sino minus 1. Nayike lento bengithi awuyichaza ukuthi lo meza ngaphansi uzoba njani. Yes. If itheme bekunumerator ishona ngaphansi iyashintsha isign. Mekade positive izoshintsha ibe negative. Mekade negative izoshintsha ibe positive. And vice versa. Thina kule situation is next one njani negative. Awusho ukuthi izoshintsha ibe njani izoba positive mayisingaphansi. Yabo. Awusho ukuthi lento iyefana nokuthi sino 2 to the power 5 or over or divided by divided by 5 to the power positive 1. Yabo. Sishintshile lo pull sign. Yabo. Uzuyapha njalo calculator wakho ukuthi u2 to the power 5 ubani no denominator it's obvious. 5 to the power 1 is just 5. Yabona. So 2 times 2 is 4 times 2 is 8 times 2 16 times another 2 is 32. Or should is about 32 over 5. Yabo. So siphelele ke answer yakho. Yazi yayinhle le answer. 32 over 5. Exactly. Mawusayibuka nje le expression yathi ngeke kuphume nje inumber right la. Ngoba uyabona ke ngoku-apply ama rules or ama exponent ugcina usukwazi ukuthola i-answer la bese uthola i-total yakho. Hayi, siyabonga.